Yeah, kulungile sibuye ngakwena ke Dizzy usitshela ukuthi umsebenzi lo onithi nisebenze kuona nonke umsebenzi okanjani ozanini esingawulindela nini? Ngicabanga ukuthi umsebenzi lo actually it's an EP, my second studio recorded EP zophuma nje this latest March. Music okanjani since from one time if ukukhumbula back from since ngeke ngezala saya ngayo dance hall type beats into njengalezo music actually also about love yabo with some traps and raps into njengalezo actually it's a blend so into ezama kuyiletha kulo music okay right izama introduce some new ways esingakhona ukuthi siphushe ngawo umculo omnandi and ozothandwa yonke umuntu futhi ozokhona ukuthi ulalelwe yonke umuntu because abantu abaningi when it comes to ama rappers bakhala ukuthi rapper kakhulu ne and rapper ngesingisi so abasiza isingisi but ke lento leyo isingisi niyasithuka futhi in fact leyo yakha ivara ngiphik block kanti inkingi ukuthi sometimes ngangcono mhlawumbe sonke sas understand isingisi ngabe people they easily get the point kodwa akasikho lapho lo music esoletha manje African languages akhona onke mhlawumbe isingisi lapha nalapha ngeke sisibalekele phela vele kodwa nje ngicabanga ukuthi manje lo esuletha music ozokhona ube relative to wonke umuntu igama la futhi iphile imizwa ngisebenza nabo abafowethu laba nabanye abafowethu bami enginabe KZN sonke nje sibaningi vele nje sicollaborateile kulento le mlaleli sikhuluma nazo ke insizwa lezi sitshela ke